Ningzim Africa, sanibonani, dumelang, absheni, angelo. This is Dr. Uti, the Oracle of God. Inkosi yamathongo. Mamela ngwaneso, ngihambile ngaya emazweni. Ngibuye neimpande eziningi ezokwazi ukuthi zikulekelele. Lana ngibuye nophondo, uphondo lolu phondo laseChipinge. Lolu phondo libiza imali elingange 35,000. Uma uze kumina, angunikezi lolu phondo. Ngunikeza into engaphakathi lolu phondo. Ofisha ngizokwazi ukubonisa yona. Yinto engaphakathi lolu phondo ebiza 35,000, 45,000, 50,000 upwards. Depending on ukuthi wena uphila ngani, ufuna lempande ikwenzele ini. Lempande uma uzothatha uyayikhulumisa, uyitshela ukuthi ngifuna ungenze lokhu nalokhu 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 nalokhu. Then lempande siyaqaba ngayo. Manje ukugqaba ngale mpande, I will give you 9 calories of wealth and power. Those calories uzozigwinya wena, uzozigwinya. Uma uzigwinya, uma uqala wenza your first 500,000, ugwinya ikhawuri lesibili. Uma wenza 2 million, ugwinya ikhawuri lesithathu. Because uzogwinya 1 unami, ugwinye lesibili, ugwinye lesithathu, ugwinye lesine, ugwinye lesihlanu, ugwinye lesi6, ugwinye lesi7, lesi8, lesi9. After LS9 ulugwinyile, uyazi ukuthi umsebenzi uzoba ngathi uyathula ke manje, but by then you'll have made something like more than 15 million. Emva kwalokho uzabe usuyabuya sophakamisa futhi lo msebenzi waseChipinge eLimpopo bathi eZimbabwe la ngisuka khona. I want to show you this thing. Uyabona uma inyanga ingaza amaphilisi lawo awusobisa ngoma. Lamaphilisi uma ungawazi lawo ungimoshela isikhathi mina. I recently came back. You can see. These are malarian pills. You put one for malaria. Muzitek. Abantu bayazi kuyatsaba itse bathu. Hathi lokupilisa malaria diwa lore malaria ke ngatsebi. Omunye umbuzo ukuthi malaria yini uzokutshela ukuthi malaria ingulube enkulu, inkomo enkulu engaka ethusayo. Malaria is just a simple mosquito. Umuntu akazi. Umubona nje inyanga kuso uyazi inyanga isuke ihambile. So bengihambile ngiyolanda izinto, not into okudlala. Ngibento eziningabi, izinto zemali, izinto zokuphakama, izinto zokuphumelela. What you need to do, kumele ukuthi wena uze ku Dr. Uti ngizokwenza ukuthi umsebenzi wakho ube ngcono, nempilo yakho ibe right. Uhambo lami ngilithathile uma ngihamba ngiya emazweni angaphandle. So, here I want you to understand that kunemithi original. Kunemithi original without being mixed with any kind of spirit. I repeat, kunemithi original without being mixed with any kind of spirit. Then kunemithi eyikuthi lena ama rituals. Rituals and muti differ because of ritual. A ritual, it's something of which has to do with a certain spirit. Might be a spirit from the river, a spirit from the graveyards, a spirit from the mountain, a spirit from the bush, a spirit from an anthill. We have rituals. We have muti. Those things are zifani. I repeat, those things are zifani. Here, it is also something of which I took from Mashona West in Zimbabwe. In this bottle, there is a certain spirit esiphila ngala. This certain spirit, uma usibeke kanje, there must be something like 1,000 rand, 2,000 rand, 20,000 rand, like aside this spirit. Lo moya lona siyawuvula kanje. Uma suvula, wena uyakhuluma, uyakhala, uyalila, uyamemeza, uyakhala, lento engalana angugqabi ngayo. Angugezi ngayo into engala hakuhlapisi. You don't take a bath with this thing of just inside this. Akukhati, I don't cut your body. Akutsatsi, akudisilo. What you do, ngibeka lento kanje. Manje ubeka lento kanje. Kumele umemeze kakhulu, umemeze kakhulu, umemeze kakhulu, umemeze kakhulu, umemeze kakhulu, ukhale kakhulu. Umukhala kakhulu. I want to tell you ukuthi you will feel this spirit entering your body. You will feel this spirit entering your body. After this spirit has entered your body,
your life will never become the same again. Your life will never become the same again. Leli bhodla linento. Into yakhona umoya. Lo moya lona uyamemeza, uyakhala. Uzowuzwa uma ungena kuwe. Uzowuzwa utlowutlwa moya wu hawungena ka wena. Mamela. Ngizama ukuthi kuwena kunemithi, kunama rituals. Right now I'm talking about how to make a person rich using a ghost. Mina, I use a ghost to make one rich. Mina, I use a ghost to make a person rich. Mina, I use a ghost to make a person to be able to afford his or her own life. And I'm not promising you heaven and earth. I'm not promising you wonders. But I'm promising you something of which you will prove by your own eyes, by your own naked eyes. Izinto ziyenzeka empilweni yakho. Mamela ngwaneso. Ngiyathatha ngiyise emathuneni. Uma ngicede ukuyise emathuneni, ngifika lapha emathuneni ngusebenze, kuphakamise ngesipoki sethuna esibiza imali engange 20,000 rand, 30,000 rand, 40,000 rand, 50,000 rand, 60,000 and above. Nguphakamisa mina ngesipoki esisemathuneni and impilo yakho yashintsha. Uma ufuna nje ukubona imali zingena, impilo yakho ishintsha, thola isipoki sasemathuneni. Your life will never become the same again. Call me. Ngikhona in Mondio 180 ENM Road, Mondio, Johannesburg. 180 ENM Road, Mondio, Johannesburg. Ngila uzongithola khona. Ngenza khona imisebenzi yami. Call me. I'll do something for you. I'll just surprise you. I'll do something ongazibone. I'll surprise you. Siyabonga.